Mana ofoqona sebenamakhadi abo asebhenki. Oh, kwakuhle. Enene bengithi nami ngizocela ukuthi ehene mhlawumbe umana angivulele nami ikhadi lasebhenki. Hawu Thenjiwe awukahle. Uzothi ufakani nebhenki ngoba phela imali awofoqo bayasithatha. Cha phela mina bengizothi umana akanginike imali yami lena kade ayeyihola yeqolo bese nginika futhi nale enye ikhadi bese ngisayise ngiyiholele imali yesondlo. Isondlo sahulumeni. Azohlanyela mina ngizwa. Azokuhlanyela mina. Ufuna ukungitshela ukuthi le mali ngikhokha imali yakho yesondlo ekade kwasangiyithola. Angithi yazisho ukuthi imali yesondlo. Akuyona imali yokuhlala ebhenki. Kodwa Ucanga ukuthi wondliwa ngani? Kusuke kufanele nisibekele phela njengey'ngane zenu ngoba vele noma ngabe uhulumeni uyaninika ngabe niyasondla. Lalela-ke, uhulumeni thina esamvotelayo wenza into enkulu kabi kula e-South Africa ukuthi asinikeze imali yokusilekelela sikhulise nina. Usho ukuthi manje leyo mali bekufanele ngabe ngiyayibeka, ngibekele into ebuko bani? Angithi khona manje unogqoka unogqoka ngisho i-uniform ube clean ube muhle ube nje imali kahulumeni leyo. Uzoyenzani wena? Ungazongihlanyela mina. Ngeke uzwe inuke, ithi kutshele kahle ngeke uzwe inuke. Kodwa uhulumeni usuke eholela thina esiyiy'ngane mina imali yami bengifuna ukufaka i-weave ngoDisemba ngithenge ney'cathulo eziyidizayina. Uhlanya impela wena, uyagula nje sick. Ithi ngitshele imali yeqolo likabani lami, hhayi lakho. Yimina engangithwele wena. Uhulumeni unikeza mina usiza mina ukuthi ngikhulise wena. Ungazongihlanyela la. Suka la, suka, suka, suka Thenjiwe, suka. Usuzokhuluma imali yeqolo manje. Futhi uba wathi ibize ngemali yeqolo. Imali kahulumeni le. Kufanele nami ngimitheke ukuze iqolo lami nalo luyithole imali elizoyiholela. Ngoba kusho ukuthi umuntu uhola ngoba esebenzisa iqolo. Uyahlanya wena mngqovu. Uyahlanya uzophuma la emzini wami. Uzophuma. Angathi ngibekushelele ubeke isihlanu wena ngane. Uthi wena ushoyo ukuthi umuntu uhola imali ngoba iqolo lakhe lisebenzisa ukuthi nami fanele ngisebenzise iqolo lami ngithole ingane ukuze ngiyithole le mali. Wethenjiwe.